Shema jonga awusenifike kahle lapha nifike kumfaka hamba mahamba nishobela isitalweni bathi uhamba umuntu unendle yakhe. Nifike kimi manje uSimonyo seyintombi esimamatheke emaqede kwaphuma intombi esokeni kwathiwa iyekeni bafanele kwanhliziyo ngise. Ivele isiphingwe ichala ngilapha. Ngimina inkosi nje yawonke amaciko akhona aziwayo nadumile. Angakabangiswa muntu futhi angiboni ukhona ngoba phela ngiyibekanga nami bakithi la ngikhona. Ngiphinde ngizoba umongameli nje ke wabantu abasha emhlabeni nje wonke jikelele ngokusabalala kwawo. Angisho nje kwelika Gondwane kuphela kodwa sengisho nangaphesheya kwemingcele yelizwe. Angikho ke kodwa lapho nakho ngibambelana. Mhlawumbe before ngibingelele namaciko namakhosi lawa asabakhona ngoba sekugcwele amakhosi lapha ngaphandle khona amakhosi omaskandi, amakhosi amabhinca, amakhosi ingceku, maningi lamakhosi akhona lapha. Kamuva nje ngizwile kuthiwa khona nenkosi eyifundiswa. Kuningi nje manje kugcwele nje kuyabhuza nje amakhosi angiyazi mina kwakuyiKaizer Chiefs. Ungabe uyazi indaba ezithi ukuthi nikhona la nina nibiza ngama angikho-ke la ngibambelana. Cha bafowethu, mhlawumbe before ngethulele inkulumo nawe uze mhlawumbe uyihlaziye ngokungekho angiqalela. Angikho kulezi zinto zobukhosi ngiyayidlalela. 2, ngiyazi ukuthi nabakwenzayo lento yobukhosi bakwenza ngenhloso yokuthabela bengcweke bezinsizwa. Kuhle umdlalo omuhle mawuqhubeka, umdlalo uqala ukuba mubi mase kukhona ozongena ngonyawo lwedada ukuthi kungcekwa abese gadla ngempela. Angikho nje kuleyo nto, angihambi nankosi. Akubeke lapho nje ungathi ngoba inkosi ethile wena kanti mina ngihamba nawe, ngihambi nawe mina ngihamba nani nonke awuqala lo. Kukhona inkulumo la eke yakhulunywa yilomfana kaMwele oyibiza ngokuthi uyinkosi yeyifundiswa. Ngiyithandile, anguveze lokho. Ngiyithandile kakhulu le nkulumo ikakhulukazi ngoba bengiyibuka ngeso lokuba umuntu omdala. Kuyena ngiyibuka ngeso lokuba umuntu omdala mhlawumbe nakubo bonke nje ontanga yabo adlala nabo. Lo mfana ukhuluma amagama lapha athi Wemiqhele le ofuneke ukuthi kumakhamba isikhathi sibe sithi uyishintshanisa nangemqheleyane yezemfundo. Abanye ke bami-interpreteke ngendlela zabo ngibezile sebethi ayikhale nani. Angikho lapho, anginasikhathi saleyo nto. Ngizongena la. Siqhamuka njengezwe nomhlaba mhlawumbe njengeNingizimu Afrika neAfrika yonke jikelele. Siqhamuka esikhathini la sikulwele khona ukuthi njengama-Afrika si-recognize nathi njengabantu bangempela. Siqhamuka esikhathini la ilimi zethu ziye zashatshalaliswa kwaqhamukiswa izilimi zamambuka kwayizona ey'phakamiswayo njengeziyizo okwethu kwabuyiselwe emuva. Imikhuba, imigidi nazonke iy'nhlelo zethu zokuqhakambisa uba-Afrika bethu zabukelwa phansi kusukela ey'limini kuya esembathweni nakho konke nje kokuvunula besikade sinakho. Kwabukeleka phansi. Imfundo yadla lubi noma sithi umqondo wasentshonalanga wadla lubi ngohlelo lokuthi nathi sagcina sesiyithimisela amathe into yethu nomsamo wethu sazi sagcina nako sengazi ukuthi sesiyothimisela ngani ngamathe. Kodwa kuwo lo mnyama onjalo kukhona amaqhawe akulwele ukuthi singama-Afrika kumele sibumele uba-Afrika bethu. Baningi abanye sebalala belaliswa yizimpi zokulwela bona lobu bu-Afrika esikhuluma ngabo. Abanye basapheli ngiyamkhumbula nje umfo wamahlangu lapha mangaphosisi igama lakhe uThando owaxoshwa kwenye ama-mall ngale eGauteng wayexoshelwa ukuthi ugqoke imvunulo yakhe nganoma umNdebele noma umTsonga yini lombhebo. Waxoshwa emall, exoshwa futhi nakhona owakithi osemagunyeni kodwa nje ungena umqondo wobumbuka wamxosha walwa wawina.
Ngiyakhumbula zikhona ezinye igameko bakhona ongizwe umchunu umfowabo WMan abagqoka umqhele ngalesi sikhathi umqhele sasawubuka njengowamaqaba angifuni ukuthi wamabhinca owamaqaba abantu abangazilutho nje abangazilutho abazifune bafufutheke nenduku bangeshaya ihlahla lapha beshawa sani lapha yobahlangana naye endleleni sasazuthi umqhele abantu abanjalo kwathi omchunu bese sigabeni sokwaziwa bengama celebrity mangasebenzisa lelo gama bese angasebenzisa lobo celebrity babo ukuphakamisa ezinye izinto bathi no thina sifuna ukuphakamisa kwakithi umqhele suyise phambili kungonakele lutho ungizwe omunye wabantu obuhlangana naye phakathi edolobheni egqoka umqhele ku traffic ejuluke nawo umfowabo WMan ushwa kusoma doda lekuzimalanga eyishuthi impela yasemakhaya kwaze baqala behleka abanye bathi sibabona ayinaba nabo sebeyalandela sebewugqokile lo mqhele kuyimanje umqhele ngiyengubone ezifundisweni zakithi ezimnyama siugqoke namajazi azo okufundiswa sifake phezulu sikubona hayi umqhele impela usuwemukelekile uma kuzoba necece nomgido khona hayi kukancane umqhele ungawuboni engisho ukuthi siyabonga amaqhawe anjalo ngizwe sebabuya ngisho einkantolo belwela ukuthi ngiyakhumbula ke walwa lapha eairport lapha ehlukunyezwe intombazane ethizeni mangaphosisa umlungu owayelwa nehawu lakho washo ukuthi uWMan ngizofika ngani wakulwela lokho ukuthi no singamaAfrika singathatheki kanjalo baningi abanye mhlawumbe ongathola ukuthi ngeke ngibabale lapha ngenxa yesikhathi mhlawumbe nokungabazike kwami besides ke asikho ekuzobaleni abantu ziyibonelo nje lezi engizisebenzisayo ukuthi kusifanele njengamajongo namajongo sakithi eNingizimu Afrika ukuyigqoka lemqhele siyigqoke ngokungesabi okuthi singamaAfrika sibe proud sikumele futhi lokho mawufuna ukugqiza nomqhele wakho ushonele ugqize nawo mawufuna ugiya ubhekele nawo wazi ukuthi ayino ngikwenza lokhu ngisemagunyeni okwenza lokho sengushilo ke konke lokho ngingena kulendawana yalomfana ke kaMuweli lona lo mfana ngimthandile lo mfana uma ethi hayi phela kuhamba kuhambe kube khona isikhathi la kufanele lo mqhele kusibe ushintshe nangomqhele wezemfundo ngikusho lokhu nenyanga yabantu abasha ukuthi yebo siqhenya sinjalo futhi ake ngithi kuwena sengushilo konke bengifuna ukusho ngokomqhele nezevatho zethu zesintu imfundo ibalulekile bantwana basekhaya ngiyibonile isuso ngelutho imenzutho isikhathi esiyakusona sibiza ukuthi siyithole nalemqhele yezemfundo singagabi nje kuphela ngalemqhele nje kuphela kakhulu ngikhuluma nawe uma ngabe sekuwukuthi sesikwedlula isigaba sokuthi uyesikoleni unendodakazi uyabona umsebenzi owenzayo njengamanje uyakuveza ukuthi ukuba mhlambe wake wathi esikoleni angithi kunamathutshana nje akavele nakhona lapha ngaphakathi emsebenzini bese usala lapha ku matric okungenani noma usala isicocwanane nesithize bese kukufaneleke wena ukuthi uthi yazini indodana yami ake ngithathele amasenti okugcina ngiwaqulele ekuthenini lentwana ingafani nami ake ngiwaqulile ekutheni kuyimanje ubhizi udlala umfana omncane kunawo ofika izolo neminyaka u20 wena wafika kuthi uneziqo yayizinto engizama ukuyichaza uma kungaselula ukuthi thina sisangayo esikoleni okuyinto esingeke sisayiphoqa yabona nje mina ayisengikhulile kodwa ngizoke ngiphinde ngithi ukuzamazama phela kodwa bakhona ontanga yethu wathola ukuthi masisakhuluma umuntu wesikole manje usuyabona akuselula ukuthi umnewethu sengayengena lento so ke okungcone besingakwenza ilokho ukuthi ngamadodana ethu singene nala besingeke sikwazi ukungena khona sishintshe imqhele yethu yesintu uthola ukuthi ushintshe ufaka isigqoko nje ngoba vele imqhele nesigqoko bengangenelani kodwa kube besangagqoka konke ayikho into engithokozisa njengamajonga kithi uma siya kuma graduation ceremonies lapha ama universities ahlukaneyo ulifica ijongo liphelele futhi ubonda liyifuniseli lento lenzayo ligiya libizwa lapha ku graduation day usho ukuthi awusuka madoda nangu wakwethu nangu wakithi besiyifuna leyo nto ukuthi ke nikufashionalize ukuthi nithi ningamajongo ningamabhinca
niphinde nigcwalise nemiyezane yezemfundo kulokho enikwenzayo. Ngaleyo ndlela enjalo niyobe nibe isibonelo, hayi nje kuphela ngokuzigqaja ngesintu, kodwa futhi nokufuna ukuwelela ngaso isintu sethu siyowelela emnothweni, ngoba iqiniso lithi umnotho esiwubangayo lokuphaya sonke sizwama ukuhlephula usuhleshulwa ngezicucu ezithile. Nabakhona kuyimanje uthola ukuthi babhizi bawina ngazo lezi zinto zesintu, isikhathi esiningi bakwenza lokho bekuhlanganise nani nemfundo phakathi. Uma imfundo ibingekho, ngoba uzofika kimi uthi hayi bakhona baphumelelayo esibaziyo beNemiqhele benjalo, umbuzo wami uthi kwaba u10 bangaka abaphumelela ngaleyo ndlela enjalo? Kungani sinethemba lokuthi sonke singafudulelana lapho? Yingakho-ke ngithi ngoba ningabakwethu futhi nginikhonzile, angifuni ukunivalela ngaphandle koze kuthiwa Mavundla baphumelela ngoba benjani. Hayi, sikhona nesikole kulento. So-ke ngithi-ke mina bafowethu, abanye abanewethu kimi, ungayibukeli phansi ingane yakho mayicela ukuya esikoleni, ethalenteni enalo, elidlala ibhola esikoleni, eshaya isibhakela esikoleni, ingane yakhe kickboxing nani isupport ikusasa layo, ukwenzela ukuthi nangamhla uthula wena ingane yakhe iqhubeke kongenhla kwalokho wakwenzayo. Ngifuna ukuthi-ke mfowami, angazi noma ubuyidlalela noma ubugadla noma kuthiwa niyagadla nina, kodwa le yankulumo oyibekile mfana ethi imiqhele ayishintshwe manje, kwesinye isikhathi ke sifake nowezemfundo. Hayi, ngiyaleseka lelo mfowethu, ngemi kulo ukuthi kulula ukugqoka lo, kulula ukuthi siwuthole lo round. Hawu, nami ngawuthola khona lapha emakethe, khona lapha eDurban Station, uyatholakala nje inkinga, futhi ngugqoka ungifanele ngoba sengiqala nempandla nje ngugqoka ungifanele. Kodwa lo nawo asiwuthole, sibe nawo amajongo ukwenzela ukuthi hayi singasali phela sisala ngempela ngaphandle, sikhomba ibhasi kungeyethu, sikhomba ibhasi iye emcwebeni lesawushiyelwa obaba. Ileyo nto bafowethu, uma ningicaphune kahle lapha nobe nicaphune mina, ngiyaphinda angikho emakhosini ani, ningaqhamuse nithi uMavundla uhamba nenkosi yeyifundiswa, uMavundla angihambi nankosi mina, ngiyinkosi nami ngesingami. Ngiyanitshela nje ngoba namajongo nginesabi phela. Hawu, ngithi nina ngiyanazi nina, ngiyanitshela nje ukuthi yazini lento engisho ukuthi ingane esikoleni, nawe uma usangakwazi ukuya esikoleni shona esikoleni. So lokhu sabhizi sa-celebrate izinto ezingasikhokheli ngalutho lapha, silokhu siyiphakamisa siyisa phezulu, sibe silala silambile. Shona nesikoleni nina, siqeda lapho niye emasimini obabamkhulu lapha emasangweni, nilime lapha, nifake iy'nkabi phansi, igeja phansi, imbewu ngaphansi, kumile kudliwe emakhaya. Yileyo nto enginitshela yona mina. Kanti nizwa kanjani nina? Sengiqedile.